just give him praise? Can we just give him praise? Somebody shout hallelujah. Hallelujah. God is good, and all the time. God is excellent, and all the time. Let me start by greeting umfundisi uNtuli egameni elihle lomfelo wami uJesu Kristu. Amen. Chief Elder and the elders, Chief Deacon and the deacons, bingelele all the leaders of departments, and a special greetings to our visitors. Ngizwile ubaba igama though ngiyazi ukuthi ngizommeeta naye futhi after church. And greetings once again my brother no mama. Special greetings from me, and it's good to see you. Happy New Year. Hallelujah. Ngiyanamukela once again. Ngingcine last year, and thank you for coming. Bonke nje abazalwana abavakashile, ngiyajabula ukuba nani on this wonderful day sikhonza ngalo uNkulunkulu. Hallelujah. And thank you to the youth leadership for a powerful Journey to Purpose weekend. Ake sibashayile izandla. We were really blessed Friday and also Sunday. Sibuseke kakhulu. uNkulunkulu aqhubeke njalo aniphakamise anenzele umusa. Amen. Ikhona army of praise like haya. Oh glory. Bingelela madoda ngiyathoba kakhulu. Umnandi ukukhonza uNkulunkulu nani. This was so prophetic, worshipers, because God has given me a message that says Christ, the perfect gift from God. Ake sisho kanye kanye sithi Christ, the perfect gift from God. Bakhona bakholwayo ukuthi he is the perfect gift from God. Ake sishayile uNkulunkulu izandla ngalesipho. Yazi lezandla bezimnandi kanjani maziza kimi zinganele. Kodwa bengithi ake sishayile uNkulunkulu izandla. Hallelujah. He is the perfect gift from our Father. I know bazalwane, these days even those who are preaching the gospel bagijima kakhulu ngemotivation, kodwa ngizongixolela I will stick ekushumayeleni izwi. Even the saints lamalanga, they are looking for pastors who are motivating. You know, when you listen to some men of God, they can read the scripture, bese mabeqeda they will try to find a phrase that will make people happy. Bese bagijime ngaleyo phrase kube kwangazothi it's a revelation, of which it's a lie. Mawilalela naleyo phrase unscriptural. It's just ukuthi isounda kamnandi and yenza abantu babe njani bazalwane
bajabule. And iBhayibheli lithi vele ngezikhathi zokugcina abantu bayofuna bayoshumayela ngokubajwa kwani bazalwane kwezindlebe zabo. My laikaya, unfortunately we are preaching Christ and him crucified. Hallelujah. So I'm here today just to present Yeshua HaMashiach as a perfect gift from the Father. Hallelujah. Zikhona izinto esike sayithola but ayikho into efana noKristu. Akukho esike sakwamukela kwafana noKristu. Kahle when I was trying to put together this message bengizitshela ukuthi ngizoyishumayela namhlanje iphele, but the way perfect gift ngakhona akafithi kuSunday eyodwa. Kwangazathi ngingashumayela ngayo unyaka wonke ukuthi nje ngitshela abantu ukuthi he is the perfect gift from the Father. Sanibonani bazalwane. Ake simshayile izandla uYeshua ukuthi he is the perfect gift from the Father. Now you will note, especially with the Old Testament, ukuthi there are three major offices among the people of Israel. Office number one is prophet. Office number two is priest. And the last office is the king. In other words, uNkulunkulu wenza show ukuthi unika uIsrael lama office amathathu. Number one ngitheyini bazalwane, the prophet. Number two yini, the priest. And number three yini, the king. And these offices were distinct bazalwane. Number one, the prophet spoke God's word to the people. In other words, bebangakhuluma kwabo, bebekhuluma izwi likaNkulunkulu kuphi bazalwane? Kubantu. And then number two, the priest, they offered one, sacrifices, number two, prayers, and number three, praises to God on behalf of who? Of the people. Ngamanye amagama, abantu bebangamani bazimixele umhlatshelo kuNkulunkulu. Bekufuneka kube nompriesti othatha umhlatshelo kumuntu awumikise kubani bazalwane? kuNkulunkulu, amkhulekele, mayeqeda abonge uNkulunkulu on behalf of the people. Angazi noma sikhona bazalwane ethokoza. Abantu ekuqaleni bebangenalo ilungelo lokuziyela kuThixo, so they needed a priest to stand in the gap on their behalf. Are we together bazalwane? Then the last one was the king, which ruled over the people as God's representative. Inkosi ibifana nomele uNkulunkulu ngoba beyibusa phezu kwabantu. That is why uNkulunkulu mayefuna inkosi for isizwe, he wanted a man after his own heart. Because bongeke umrepresent uNkulunkulu if you are not after his own heart. Mawufunda iBhayibheli, kings that were evil, they never lasted on the throne. Sanibonani bazalwane. But when you study these three offices, foreshadowed Christ's work in different ways. Bekuyisithunzi somsebenzi kaKristu. And uma uKristu efika, Christ fulfills these offices in the following ways. Number one, as a prophet. He did not just come as a son of God, but he also came as who? As a prophet. Who? In other words, as a prophet, he reveals God to us and speaks God's words to us. Who? Nasi isimanga somuntu. Uvele ngibani bazalwane? Engumprofeti. Ekhuluma
amazwi kaNkulunkulu kithi. In other words, mawufuna ukumazi uNkulunkulu, you have to know Christ. Because Christ reveals God to us. Yingako mayikhuluma nabafundi uthi nginani isikhathi esingaka, you still say you don't know the Father. Uthi kubo uma ningibonile mina senimbonile yena. Ake nishayile uNkulunkulu wami izandla ngoKristu Jesu. Mangabula awumazi uNkulunkulu ufike kahle, ngoba ngizokwembula uKristu ozokumikisa kuNkulunkulu athi no one comes to the Father except through me. Come on, somebody give my Christ the hand of praise. Again, he fulfills these offices as a priest. He offers sacrifices to God on our behalf. Mayebhala uHebrews uthi wangena etabernakeli elalingakhiwanga ngezandla, tabernakeli lasezulwini, bese lithi akangenanga ngegazi leimbuzi neleyimpongo kodwa wangena ngelakhe igazi. In other words, he offered a sacrifice and he became a sacrifice for us. Somebody give him praise one more time. Abanye abapristi bangene ngegazi leimpongo elahluleka ukususa izono, elithi iBhayibheli lazigubezela nje, kodwa lithi yena he entered once and for all. As a king, he rules over the church and he rules over the universe. Bangakho abakholwayo ukuthi uyabusa. Ngake ngezwa ama-worship ala ekhaya ahlabelela kahle athi angimboni omunye atholingana nawe, bathe enhlizweni yami uyabusa. Bangakho abakholwayo ukuthi uyabusa. Ohlabelela kahle athi ezulwini kulawula wena, emhlabeni kulawula wena, athi zonke izinto zenziwa njani bazalwane, zilawulwa nguye lo Jesu. Uyinkosi yamakhosi. Ukhona okholwayo ukuthi uyinkosi yamakhosi. I wonder makthi uyashumayela, can you wrap up wonke lo msebenzi kaKristu as a prophet, as a priest and as a king ngosuku olodwa? I wonder if you can. I wonder. What a mighty God we serve. I say, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. He became a perfect gift because zonke lezinto ebezidingwa abantu ukuze uNkulunkulu asebenze kuye kubo zapheleliswa kuye. Akabanga umprofeti waphelela lapho. Bafika oMoses baba abaprofeti, bafika oElijah no Elisha baba abaprofeti, bafika oEzekiel no Isaiah baba abaprofeti, kodwa bangenanga kuyilevel yokuba amakhosi. Bafika oDavide baba amakhosi, kodwa abazange baba amakhosi babe abapristi baze babe abaprofeti at the same time. Only in Christ. Somebody shout only Jesus. Somebody shout only Jesus. Yila sifika khona sifika ku one stop shop. La ungena khona uthole yonke into. Anganoma niyangizwa bazalwane, yingakho masifika kuJesu asiphithizeli. Angeke usithole sikuJesu namhlanje siye kwezinye indawo namhlanje, ngoba yonke into esiyifunayo iphelele kuye. Mangabe khona indawo sayihamba kushutha ukakafiki kulo Jesu thina samamkela, ngoba awubi kulo Jesu bese uyofuna amandla kuyo yonke indawo. Ngimuzwe mina athi all power and authority has been given unto me. Mawuze kuye uze kumnini amandla wonke. Wangathi sekuyacaca ukuthi is a perfect gift. Wangathi kuyacaca ukuthi uphelele. We cannot add anything unto him. Uze a package, uze phela komuntu lo oyikho konke. Hey,
Angazi bantu abambe ngizongicela nihlabelele ke nithi uyikho konke empilweni yami. Khona isihlabelele ngeke ngasizwa sathi manginawe ngiphelele. Yingakho bazalwana ngibhorekeli nasemadlozini ngoba ngafika kuye ngathola ukuthi manginaye ngenze njani bazalwane. Ngiphe uyikho konke. When I need the king, he's the king of kings. When I need a prophet, he speaks the word of God. When I need an intercessor, he's a great intercessor. Lithi kukumanje usesihlalweni sokunene lithi he intercedes for us day and night. Manje ngiyobe ngifunani kwabanye. Angaze ngambona umuntu ophelele. I mean, ngicela ukutshela nomfundisi wakhe akaphelele. He can be a prophet but he can never be a king. Abanye bayazama ukubusa phezkwenu kodwa uyinkosi yamakhosi. Kahle kahle bekufanele sincedane ukuthi owakho umsebenzi ukungintroduce kuye bese uyasuka endleleni. Why must us introduce kuJesu bese sifuna ukulawulana? Awubheka umakhelwane ithi ayingalawulani. Khona abantu abathi ngoba uze ngabo sekufanele bakubuse mabe kwata kumele ukwate nabo mabe yeka kumele uyeke nabo. Hey ayingalawulani. Okwakho introduce umuntu kuJesu bese uyasuka endleleni. And usuka endleleni ungazenzi ne deputy yakhe. uJesu akadinga deputy ngoba unomoya ongcwele. Athi ngizonithumela omunye ofana nami athi angeke akhuluma kwakhe uyokhuluma konke akuzwa kimi nobaba. Sihlusha ukuthi emabandleni khona deputy Jesus. Baze bakutshele nabafundisi bakho ukuthi mawuhlukana nabo uyoqalekiswa. Who told you? Mina ngizwizwi lathi who can curse what the Lord has blessed? Kibuka kaJesu ingakho ngeke ungithole ebazalwane ngathola ialtare lingaphezulu kwama-altare. Ingakho ngingasakhothami kwamanye ama-altare. Le altare leli altare linamandla elenza ukuthi amanye ama-altare awe. Awu manginaye ngiphelele. Manginaye njani? Yingakho kunabantu abasishiya bacabanga ukuthi ukuhamba kwabo ukuphela kwethu. Kanti abazi ukuthi bebenza nje indlela yokuthi naye azothola indawo. Ngoba sometimes uqinwa nayi crowd. Uthola ukuthi uNkulunkulu ufuna ukusebenza kodwa kunalabantu abagcwele la ababhi. And mawufunda scripture most of the time crowd yenza kube difficult ukuthi kufikwe kuJesu. Mawungangikholwa buzo wesifazane lithi iBhayibheli wayenomopho iminyaka ewu12 naye kwabanzima. She had to press on because of the crowd. Don't allow people ukuthi babe i-crowd. Mina ngizokutshela ukuthi mangabe kubiza ukuthi you must press on and push somebody and make your way to him. Namanye amadoda ayegulelwa umngani wabo babona ukuthi iCrowd imendleleni bavale nomnyango bathi mangaba sikwazi ukungena ngomnyango singamane sikhuphuke sishona ophahleni sivula amazenke ngoba sizanga kulesibuku. Inkinga yabazalwana bayithola ibusize emabandleni ngoba bafika bajwayela iCrowd bangene kuCrowd bahlale kuCrowd kanti iCrowd ayifikisani kuJesu. Awutshela umakhelwane ithi my neighbor suka kuCrowd ayifikisani kuJesu. Kahle kahle ngithole ukuthi mina iCrowd ine tendency yokuthulisana noma kuyisikhathi sendumiso. Mawungangikholwa wobuza indoda ogama layo lalingubani lengaboni uBartimewe lithi iBhayibheli yathi ngezwa ukuthi nangu uJesu uyamemeza yathi Jesus son of David have mercy on me. Lithi bamthulisa bathi but little the more bezama ukumthulisa is the more he started to shout. Angazi ukuthi ubani othuliswayo la endlini. Ngizokutshela ukuthi the more bezama ukukushut down is the more you need to raise your voice. Kuzoba yiba abazothe uyakubiza. And mawufika kuya ngeke azathi uraselana. Uzokubuza uthanda ukuthi ngikwenzeleni. And mawufika kuye zazi indaba zakho. Hayi Nkosi yami ngani noma niyangizwa yini
zazi ini ungacela imali kanti ufuna umshado. Zazi indaba zakho. Yasho le ndoda yathi inkosi mangibone. I'm talking about Jesus. I'm talking about who? Somebody shout Jesus. Somebody shout Jesus. Somebody shout Jesus. Awukulibize legama kuzwakale nasesigodlweni sobumnyama. Somebody shout Jesus. Ngizwe bathi at the mention of his name demons tremble. Anganomani yangizwa bazalwane. You can never call his name and things remain the same. When you call his name, izinto esingamiswanga uye empilweni yakho zivele ziyiwele nje. Ziungakathandazi by shouting the name. And God has given him the name that is above every other name, that at the name of Jesus every knee shall. He's the perfect gift. He's the perfect gift. Inkinga yami ukuthi lamalanga nasebandleni akasashunyayela uJesu. Anganomani yangizwa bazalwane. Kodwa la I'm here to raise the banner that says Jesus is Lord. Uma ngabe khona into ebusayo empilweni yakho angeke kube namakhosi amabili. One must die. Yingakho bathi mabefaka umphongolo kaNkuluNkulu endaweni eyayihlela uDagoni, mabefika ekseni bathola uDagoni wengobuso. The perfect gift. Yabona ungamkhohle umuntu okintroduce kuJesu. Ngithanda ukudlula umuntu okubikisa erestaurant. Hayi Nkosi yami nganoma ngiyashumayela. Ngamkhohle yabona umuntu okintroduce kuJesu ukwenzela umusa. Anganoma niyangizwa bazalwane. Bazothi lo mfundisi ushumayelile kodwa akalivulanga izwi. Inkinga yami ngigcwele izwi. Everything I speak is in the word. Ungangibiza nje masiphuma ngaphandle ngikunika amavesi. Ngoba abanye sibambelele kuma verse kodwa singafika ngezwini. Singalizwa izwi kodwa siyakwazi ukuquote ama verse ngoba awukwazi ukuthola izwi and you remain the same. Izwi number 1 malingena kusuka ubumnyama kuvela ukhanya. Yingakho noma edala wathi let there be light. Lithi iBhayibheli kwasuka ubumnyama kwavela ini bazalwane ukukhanya. Manje abantu bama verse bengenalo izwi bayawaquote kodwa mawuthi uyabheka impilo yabo isebumnyameni. Allow me just ukuthi ke ngimintroduce nje engumprofeti sizokwazi ukuvala sithandaze siye emakhaya. As a prophet in the Old Testament, I'm a prophet wonke aku Old Testament. Into bekumele bayenze ukukhuluma izwi likaNkuluNkulu kubantu. Ukhona nalo mprofeti laba profeti abake bavuka ku Old Testament bengathunywanga uNkulunkulu. Baqala batshela abantu ukuthi it shall be well. You will live peacefully. Wathula nje uNkulunkulu badeclare abaprofeti uthe mayiqhamuka wathi I didn't send those ones. Wathi njoba bathekini it shall be well ningaphendukanga. Nake ngushoyo ngiyosusa ijokwe lekhuni ngibeka ijokwe lensimbi phezukweni. In other words, njoba badeclare ubumnandi ningaphendukile, I'm going to make your situations worse. Yingakho namhlanje sinabaprofeti abangalikhuluma iqiniso, abazontshela ngeimoto ezizayo, abazontshela ngemali ezayo, abazontshela ngempumelelo ezayo, kodwa benganitshelanga ukuthi aniphenduke. Nimangale kuphela unyaka kuwes. Waphela amen. Saphela ismile. Anyanga lapho bengisho nje ukuthi as a prophet ku Old Testament you were bound to speak what God says.
It doesn't matter ukuthi lento ikhulumayo was it favorable ebantwini or kanjani. Kodwa into ebekumele uyenze wena khuluma ini izwi likaNkulunkulu. Moses was the first major prophet ku Old Testament. Ake just nje ukusiza ibandla sifunda uDeuteronomy bangaze bangisole bathi lo mfundisi ufike nje wasibangela umsindo wangakhuluma. Mina ngizo introduce uJesu as a prophet. And ngimthole enza okungaphezulu kokukhuluma izwi likaNkulunkulu. He became the word. He didn't just speak the word, but he did what? Yingaku John athi in the beginning was the word. Athi the word was with God and the word was God. Angano athi make kubeka athi and the word became what? Flesh. Deuteronomy chapter 18 verse 15 to 18. Sifunde nje mntanami singabi namahloni. The Lord your God will rise up for you a prophet like me from among you. Yebo. From your brothers, it is to him you shall listen. Just as you desired of the Lord your God at Horeb on the day of the assembly, when you said, let me not hear again the voice of the Lord my God, or see the great fire anymore, lest I die. And the Lord said to me, they are right in what they have spoken. 18. I will rise up for them a prophet like you from among their brothers, and I will put my words in his mouth, and he shall speak to them that I command him. Awufunde ngesizulu futhi masinyane. Usimakade uNkulunkulu wakho uyokuvusela umprofeti onjengami phakathi kwakho kubafowenu niyomlalela yena njengakho konke owakucela kusimakade uNkulunkulu wakho eHorebe ngosuku lomhlangano wathi mangingabe ngisalizwa izwi likaSimakade uNkulunkulu wami nalomlilo omkhulu kangaka mangingabe ngisawubona funa ngife. Usimakade wayesethi kimi benze kahle ngalokho abakukhulumile. Ngizobavusela umprofeti onjengawe phakathi kwabafowabo. Ngibekwe amazwi ami emlonyeni wakhe. Uyobatshela konke engimyala ngakho. Yilowo nalowo ongayikuwalalela amazwi ami ayowakhuluma egameni lami. Mina ngiyobheka ukuba aziphendulele ngalokho. Awu Nkosi. Ngiyovusa umprofeti onjengawe. In other words, a prophet like Moses among their brothers. Ngicela unote lamagama athi muzweni. Muzweni. Yebazalwane muzweni. Bandla likaNkulunkulu noma kungaba mnandi esontweni akhale kahle amakeyboard kodwa yena muzweni. Bangcwele noma inkinga zingahlasela sibe confused even in the midst of our confusion ngizothi kini muzweni. Uthi ngiyovusa umprofeti onjengawe phakathi kwabafowabo mlaleleni. Mlaleleni. In other words, ukumlalela asiyi ngokuthi simo sinjani. Simlalela kukuhle, simlalele kukubi. Simlalela kuhamba kahle, simlalela izimo zibheda. Senjani bazalwane? Wenziwani lo mprofeti? Hayibo bazalwane, wenziwani lo mprofeti? Phela ukulalela nokuzwa izinto ezimbili ezingafani. Kukhona bezwayo kodwa abalaleli. Ukulalela kukhulunywa ngeobedience. In other words, obey him. Many can hear but they don't obey. Bayalizwa kodwa abalenzi.
Ngiyovusa umprofeti. Kusho Moses la. He predicted ukuthi there is a time coming where another prophet like himself, a prophet oyokhipha abantu endaweni, ayobafaka endaweni. Phela responsibility kaMose kwakuyolanda abantu endaweni, ahambe nabo ayobafaka kuphi bazalwane. In other words, lo mprofeti akusiwo ukuthi siginqike emasontweni siwe, kodwa ukusikhipha endaweni ayosifaka kuphi bazalwane. Awuhambi nalo mprofeti onjengomose uhlale la uhleli khona. In other words, ulanda abantu ekufeni abamix ekuphileni. Ingakho hlabelela kahle athi he lifted me up from the deep muddy. Anganoma niyangizwa bazalwane. Muzweni. Maliqhubeka lelizwi uthi abangamuzwa bayoba njani. I think verse 18 if I'm right. Yilowo nalowo ongayikuwalalela amazwi ami ayowakhuluma egameni lami. Yeah. Mina ngiyobheka ukuba aziphendulele ngalokho. In other words, you're going to be in trouble. Yeah, church. Msukuyithatha kancane le ndaba kaJesu. Ingakho uJohane uthi ngabona phambi kwesihlalo sobukhosi abadala nabancane bemile. Athi incwadi zavulwa, athi nenye yavulwa. Ungacabanga ukuthi siyadlala njoba sishumayela. Lalela. Wangathi singancincane ekulaleleni. Ngafiki ngokuthi sishumayela ngawe. Lalela. Siyezi isikhathi la abangani bayobe bengekho. Uyoma phambi kwesihlalo ukhunjuzwe ngalelanga ngikuncenga ngithi lalela. Bazalwane kuyalalelwa. We are not here to entertain one another. Kuyalalelwa. Abantu abasaphenduki ngoba nalabo abathunyiwe abasawuhambisa umlayezo. Abasekho mos abayokhuphuka intaba bathatha umlayezo beze nawe ebantwini sesinabashumayeli beGoogle. Ezinye intshumayelo nje mawuzilalela ngathi uke wahlangana nayo ku TikTok. Ngoba ingceku zamanje asenasikhathi sokunyuka intaba emthandazweni siyothi uNkulunkulu ufuna ngithini ebantwini. Bafuna umlayezo odumile ozothi mawushumayela ibandla lime ngeenyawo. Kodwa mina ngizokutshela lo mlayezo odelelekile athi uPaul ukushumayela isiphambano kubula kwababhubhayo, kodwa kithi esisindiswayo kungamandla kaKristu. Zothi mina lalela. Lalela. Lalela kube kwangazothi ilanga lakho lokugcina. Lalela, lalela, lalela. Lalela nalabo ababehamba nawe izolo bamangala ukuthi uphume kule nkonzo ungasafani nabo. Mabekubuza ukuthi kwenze njani uthi khona into engizwile. And when you study the word Elder Mthembu, udiscover ukuthi maye sefika lo mprofeti onjengoMose, they could not recognize him. In fact, when you study, you discover ukuthi they had opinions ngaye. Kodwa abakwazanga identify ukuthi he is the one. But namhlanje ngizokutshela ukuthi he is the one. Hayi bazalwane, he is the one. Angazi noma bangathi ikula, noma bangathi umlungu, noma bangathi India, mina ngizokutshela ukuthi he is the one. Noma bangathi wezana belungu, mina ngizokutshela ukuthi basenzela umhlola, basiletha kolokuyiko, he is the one. Noma bangathi wama missionary ayizotshontsha iland, siyabonga ukuthi baletha okuyikho, he is the one. Mangabe wongazi he is alive even today. Yingakho ingilosi yabuza yathi nimfunelani ophilayo.
kwabafileyo na. Ake simshayile izandla ukuthi uyaphila. He's alive, he's alive. He's alive, he's alive. And he is the one. Mawukhumbula ku Matthew chapter 16, uJesu uyabuza abafundi, who do people say I am? But abantu ngingubani? It is because bebangazi ukuthi usefikile umprofeti onjengoMose. Lithi iBhayibheli, some say you are John the Baptist, others say you are Elijah, and others say you are Jeremiah. Abanye bathi you are one of the prophets. No, he's not just one of the prophets. He is the one. I man, it's my neighbor. He is the prophet. He is the one. Mtshela umakhelwane it is the one. In fact, ngiyakubona umakhelwane wakho usasenenkinga ukuthi kumele akhethe phakathi kwakhe namadlozi. Msize mbambe nje ethi my neighbor, he's the one. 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 Akacomparewa noShembe, ingakho mina umuntu maye argue ngaboShembe, I don't sit kuleyo argument because akadeserve ukuthi ngehlele kuleyo level. I know he's the one. Mina ngiyamangalela umfundisi ohlala naboShembe naboBuddha debate man, lo wethu aka debate. He's the one. Simbona ngamandla. He's the one. He's the one. Bonke laba abanye amathamba ababolile emathuneni elakhe namanje libhaliwe. He is not here for he has risen. He is the one. Uye lo ingilosi yafika yathi emadoda aseJerusalem nibhekeni phezulu. What is the same Jesus you saw? He is coming back again. He is the one. There was a time in the book of Luke chapter 7 verse number 16 when he raised the son of the widow Canain from the dead, wavusa umuntu ekufeni, because he's the one. Lithi mabebona lokho lithi bathi abantu, lithi they were afraid and they said a great prophet has risen among us. He is not just a great prophet, he is the prophet. He is the one. Akekho omunye ngaphandle kwakhe. Somebody say he's the one. Somebody shout he's the one. Oh Nkosi yami. Angazi ukhona wakhetha uJesu la. Ukhona wakhetha uJesu la. Zabambalwa izandla ethokoza. Ukhona wakhetha uJesu la. Ngizokutshela ukuthi ukhethe kahle. He is the one. Akuyishayela izandla ukuthi ukhethe into yokhethwa. Sekukhulunywa ngabo African spirituality. Bathi nikhuluma ngoNkulunkulu boAbraham, ngoNkulunkulu hey kube bayazi ukuthi asikhulumi njengoNkulunkulu kaAbraham, sikhuluma ngowadala izulu nomhlaba, the creator of the heavens and the earth. Mina ngiyazi ukuthi owami umama uDorine usemathuneni naye uyamdinga ummeli. Angeke ngiye emntwini odinga ummeli, ngifuna ngimele ngoba naye uyamdinga ummeli. Lona he's the one. Ngoleleni gogo Mthembu mangabe nize ku motivation, ngoleleni I preach Christ and him crucified ukuthi ngiyazizwa izigi. Ngiyakuzwa ukubuya kwakhe, ngiyazizwa, ngiyezwa ukuthi khona okuzokwenzeka and abantu abadingile mfeketho esiyikhuluma emapulpit. People need Christ. Ungamani ungachazeki kodwa uphume naye. Mina ngiyazi ukuthi mayingachazanga manje ngunika uzochazeka kusasa. Ngoba uyothi kuwe well done, faithful and good servant. Awubheka umakhithi makhe. Mangabe ukhetha uJesu, ukhethe kahle. He is the one. Hey,
lidelelekile ivangeli lethu. Yazi ngisafisa uNkulunkulu akangisize ngiyokhuluma nale ngceke ihlalela ukudebate namademoni. As debate namademoni thina we walk the walk. Samkela ivangeli sile hambe abantu basibone yazi nalo moya wama podcast angwazi ubuyaphi. Ande kuya nje namahlathi nje ayokhuluma into akayazi ngoJesu wethu. Mawuthi yamuzwa nalomuntu okhuluma la akamazi nalo Jesu. There was a time when Jesus told the Samaritan woman at the well something of a past. Go John chapter 4 verse 19. And the Bible, she immediately responded, what? I perceive you are a prophet. He is the one. Yilona othi mabala singafihlelana mina nawe. Kodwa kuye ziyembulwa ziba sobala. Ungaba inceku nihambe nje kahle sishayile nje phansi. Ungaba inceku phambi kwabantu but he knows you. He is the anganoma ngiyangizwa bazalwane singakhohlisana la size sifake newalk yobungcwele. Yabona mawuqhamuka bathi hey waze wangcwele lo yababa waze wangcwele lo yamama sihambe ngale walk yobungcwele size sithobe singathobi ulithi uhlola inhliziyo avivinye izinto uyayibona ihumility yamanga because he's the one. Wamtshela nomfazi waseSamaria thina maSamaria asidlelani namaJuda nina hehe lentaba yethu eka baba uJacob wathi iphi inzotha mina hangina inzotha ngoba basho njalo angijoli mina kanti bawu6 wathu nabo abahlanu uphetho wesithupha naye umtshontshile stolen akusiyo wakho kodwa ngenhlanhla bekuyindoda yesikhombisa. He's the one. He's the one. He's the one othi unondindwa mayihlangana naye kuba unondindwa abuyele ekhaya ngumvangeli. He's the one. Kukuweke ukuthi ubambe ifile lomfazi waseSamaria umgcina izolo ehlangene namadoda awumazi ukuthi namhlanje uhlangene nendoda yamadoda. In other words, you can never come in contact with him and remain the same. Out in my neighbor, he's the one. He's the one. He's the one. Angishumayeli kanje ngoba ngilungile ukuthi khona engahlangana naye. Khona engadibana naye nami nginezami inkinga. Kahle kahle hakishe bamrawu nyamangala. Ukuthi leya yasala kanjani, leya yasala kanjani, leya yawa kuphi, leya yaphelela laphi ngoba ngathola ukuthi ngihlangane nendoda yaseCalvary. I perceive, say, you are a prophet. Akagcinanga lapho wathi hey wozana mawuhlangane naye akuvumi mawuthuli. Hey Nkosi yami sanibonani bazalwane ngiyazi mama naseyikolweni abasafuni nishumayele kodwa mawuhlangane naye akuvumi. Akuvumi nasemhlanganweni bakuzo sokuthi ukuthule ebandleni bazalwane bahleke abantu understand ukuthi khona wahlangana naye. Wena osayibumba ngazi uhlangane naye. Oh. There was a man who was born blind. Encwadini kaJohn chapter number 9. Ngisafuna nje ukukuvezela ukuthi he is the one. Awungifundele mntanami uJohn chapter number 9 verse number 17. Mabe saphenya udamana ubheka umakhelwane uthi he is the one.
Have you ever had challenges to the point yokuthi udoubt salvation yakho? Uzuyibuza ukuthi kahle kahle ngikhethe yona yini? Why ngikhethe uJesu? Abantu abangamkhonza uJesu babe ngcono kunami. Hayi, but ngizokutshela manje ungabusasuka. He's the one. Bambelela, he's the one. Funda mntana verse number 17, John 9. So they said again to the blind man, Yeah. what do you say about him? Uthini ngale ndoda? Since he has opened your eyes, he said, he is a prophet. Uthini ngale ndoda? Ngoba na ivula amehlo. Uvula amehlo omuntu ozelwe. In other words, he is able to change neimpilo zalaba bathi bezelwe banjalo. Yeah, seningizwila ngithi ngicela uamen ebandleni. Noma ngabe uzelwe unjalo, he is able to change your life. Bese bayakubuza abantu uthini ngale ndoda? Ngoba thina siyakwazi boss. Inkinga yabantu ukuthi bayasazi. Kodwa ababoni ukuthi sesihlangene nongqo. Hey bazalwane, let me tell you something. Sike sihlangana nabantu ndodana. Abantu inkinga yabo bayazazi izinto zethu. Kunokuthi basize kuzobashumayele ngazo. Kodwa masihlangene naye, he's the one. Angeke ahamba yotshela abantu ukuthi nimbona nje. Abantu bawubona thina sekunomehluko bese bathi uthini ngalomuntu. Ngoba thina siyakwazi. Batshela uthi he's the one. Hayi ngisakhuluma ngaye nje ngumprofeti. Umavula kuvaliwe. Bazalwane, he's the one who created man. Angeke ahluleke ukushintsha umuntu. Ubani okutshela ukuthi mawuzelwe unjalo you can remain the same. Mina ngizokutshela ukuthi noma ngabe uzelwe unjalo ungafika kuye kushintsha. He's the one. He's the one. Yabona sengifuna ukusiza umuntu ke nkosikazi ukuthi manihlangana nabantu bedebate la ngaphandle. Nawe basazobe bakubuza uthini ngalomuntu. Fanele ubatshele ukuthi hey bazalwane, he's the one. Hey Nkosi yami, he's the one owathola isoka lamanyala. He's the one owasenza sabuka amantombazane sawasaba. Yize saswa, he's the one. Ubatshela ukuthi hey he's the one. Mangabe ufuna ukubona ukuthi he's the one, look at my life. Bheka la ngibuya khona uhlabelele njengalo wathi when I remember what the Lord has done, I will never go back. It's my neighbor. He's the one. Can I tell you something? Nasemndenini basazokuchallenge ngayo. Futhi emndenini bathanda kabi ukusichallenge mase kuyimicimbi. Senze izinto sakwashabalala manje. Zenzeni, but he's the one. He's the one. He's the one. Hey Nkosi yami. He's the one. Ukhona umuntu omusho ngenamuntu apha. Ngizwa abantu abasha nifunana nomuntu. Nifana nalo wesilisa owayelele 38 years. Uyafika uJesu uyathanda ukusinda na andinamntu. Kugcwele abazalwana abangenamntu la, yet he's the one. Sisi mangaba unamntu, he's the one. Ah, he's the one. Imtshela umakhelwane ithi Maki, he's the one. Msukamba utshela abantu uthi andinamntu. Kanjani ekhona? Yekanizwe intombi zezwe ziba amaqanda bobuthi. Iqanda lika Grootman wena iba iqanda lomsindisi. Batshela ukuthi mina ngiyiqanda lomsindisi. He's the one. Yingoba kuya ngiweli phansi. Bayibiza amaqanda amaGrootman, iGrootman mayithola ngcono saca phansi iqanda. Simangala usafuna nokhonza kanti usaqaziwe, kodwa yena ngimuzwe athi angivumi. Uthi akekho noyedwa ongabahlwitha
esandleni sakhe it is the one. No, don't feel sorry for yourself ukuthi usindisiwe, ukuthi nokuthi usingile. There is nothing wrong about being alone. You cannot have Christ and be lonely. You can be alone but not lonely. Fanele ubatshela abantu ukuthi yebo I'm alone but I am not. Nkosi yami ngoba ngikhuluma naye ekseni ngivuke ngithi awu Jesu umsindisi wami ngiyohlabelela ngawe uthi asikho isihlobo esifana nawe. Hey ngizosho nje thokoza ukuthi is the one. Hey Nkosi yami is the one, is the one. Is the one iBhayibheli likhuluma ngayo uthi uyitshe legumbi elanqatshwa abakhe. He has become a chief cornerstone. He's the one, he's the one, he's the one. He's the one, he's the one. Hey Nkosi yami uyazi mara ukuthi ukhethe kahle wakhetha uJesu. He's the one. Yazi bazalwane nami ngabe ngisamoya manje. Nami ngabe ngishayabo awukuthi bula bhuti ngapha. Awubule bhuti. Bula bhuti. Ngabe nami ngilapho kodwa wangithola umsindisi. Wangithola umsindisi wangihlula ngothando. Ngiyabamangalela nje abo baba banganga mbabula bhuti. Thola indoda iyachayiva kunyakaza umkhaba wodwa kube ngathi yena ume ndawonye. Kodwa sigciniwe. Ngake ngezwe abangcwele bathe esandleni somusa siyagcinwa noma kungathini. Yingakho mabeceda kubula bhuti masifika kontanga yethu singathi abomkhulu bethu. Akakathi umuntu osindisiwe. Akakathi umuntu osindisiwe. Bese uthi he's the one. Oh Nkosi yami. There was a time encwadini kaJohn chapter 6 verse number 40 la uJesu wa multiply khona izinkwa. Wathatha isikhaftini somfana uJesu. Esasinamaloofu amahlanu namafishi amabili. Because he was the one. Maya fika yonke into engcosana esinayiyanda. Ay. Inkosi yama multiplication le and addition akafiki isiphelelwe. Awutshela uMarket is the one. Gogo baqala lapha ukusola. Ukuthi kwangathi uye lo uMosa akhuluma ngayo. Lithi iBhayibheli mawufunda uJohn 6:14 cross reference ngo7 chapter 7 verse 40 lithi bathi abantu this is indeed the prophet who is to come in the world. Uye lo mprofeti man. Ngoba bathi mabesuka lapho bathola ukuthi sebabuyele ekhaya i5 loaf igcwele amabasket. And leso sikhathi bona basuthi bathi mana uye lo kwakhulunywa ngaye. Ay wasuyafakaza uPeter encwadini yezenzo lena sizoyifunda Acts chapter number 3 verse 22. Ngoba uPeter was too forward. Yazi ngiyayifuna le grace kaPeter yokuba nazo zonke impendulo. Acts chapter 3 verse 22 to 24. Moses said, "The Lord God will rise up for you a prophet like me from your brothers.
You shall listen to him in whatever he tells you. And it shall be that every soul who does not listen to that prophet shall be destroyed from the people. And all the prophets who have spoken from Samuel and those who come after him also proclaimed these days. You are the sons of the prophets and of the covenant that God made with your fathers, saying to Abraham, and in your offspring shall all the families of the earth be blessed. 25. Bengifuna nje ugcine ku-24 kodwa la uyafakaza uPeter uthi hayibo wayikhuluma lento uMose wathi ngiyovusa umprofeti onjengani uye lo he's the one wathi muzweni ngifuna uyibambe le kaMzweni tshela umakhelwane ithi mzweni ithi makhi muzwe uPeter ke yena uyibeka ngenye indlela uthi bonke abangeke bamlalele they will be destroyed. Ayi Nkosi yami. Church, may I present to you Christ as the prophet, the one whom Moses predicted. Siyakholwa ukuthi nguye. Ake simshayele izandla. Lona engikhuluma ngaye wafakazelwa amazwi elithi iBhayibheli kuLuka chapter 9 kuMount Transfiguration kwavela izwi besentabeni that this is my beloved son in whom I am well pleased. Malteta lati hear him. Yabazalwane muzweni. Uye. Awubheka uMakhi ithi nguye Makhi. Nguye. Siyakholwa ukuthi he is here to speak God's words in our life. Uzokhuluma amazwi kaNkuluNkulu empilweni zethu. Hayi bazalwane. Sengiyavala ke manje. Kukhona ikhathi la esifila kwangazothi singayeka sijike sibuyele emuva. iBhayibheli lithi wake washumayela wathi ngisinkwa esehle ezulwini. Bonke abadla inyama yami banokuphila okuphakade bathi abantu what manner of a sermon is this? Babuyele emahlathini, babuyela la bevela khona, wabheka abafundi, wathi ngabe nani nifuna ukujika. Hey wambulela uPeter. Wathi baba singasuka kuwe siyephi. Ngoba mazwi. Hey sanibonani. Somebody say he's the one. Amazwi. In other words, mamfundisi bababonile abanye ukuthi bayawenza ama miracle but abanawo amazwi anokuphila okuphana. Inkinga yethu sigijimela abantu abanama miracle but who do not have angazi bazalwane the power to give us eternal life. He is the one. Sengivala ngiyavala manje ngiyavala. Samba sonke ngithi ngiyavala manje. Ake sithi he's the one. Somebody say he's the one. Hamba namna uthi he's the one. Shout he's the one. Ushaye na uthi he's the one. Mfuna bezwe ukuthi he's the one. Lalela. They can perform miracles but they can never give you eternal life. Magefika uMose endlini kaFaro lithi iBhayibheli wathatha induku wayilahlela phansi yaba inyoka nabo beza nezapho bathi lalela ndoda thina siyakwazi lokho kodwa yeyakhe yadle zapho. Lalela baba I discovered ukuthi asikho isizwe esiyempini singaqiniswanga. Somebody say he's the one. Mabelandela uIsrael ehamba
niyakholwa le inyanga nabathakathi zabanika amandla zabanika bonke kanti bahamba nendoda ephethe yona iduku. Make fika yona le nduku edle ezinye wayiphakamisa kwavuleka iRed Sea. Somebody say he's the one. Lithi iBhayibheli bangena emhlabathini omile because he was the one. Lalela, imithi yabo could not block the waters to come. And singasuka kuwe siyephi ngoba mazwi uthini umfundisi namhlanje Jobe asiye kugijimela abantu abanama miracle asifuna nokuphila okuphakathi because every Tom, Dick and Harry can perform signs and wonders but not everyone can give you eternal life. Somebody shout only Jesus. Somebody shout only Jesus and say he's the one. Athi kubafundi bakhe, the words that I have spoken to you, they are life and they are spirit. Lamazwi ayini bazalwane, angiphila futhi ayini angumoya. He's the one. Mawuthathe lezwi labanye befa khona when uyophila because he's the one. Okay, ngiyavuma mthembu zikhona izimo ezenza siyeke. Yabona mawungake kuye wonke umuntu obackslidile uzokunika isizathu and mawusilalela isizathu sivalid. But can we be stubborn like Peter? Even while abanye bejika bese sibheka yena sithi wendoda singasuka futhi yabona mawuyifunda ngeESV akathi singasuka kuwe siye uthi singasuka kuwe siye kubani sizoya kubani basalwane. Hayi nomkhulu wami uyalifuna usizo nogogo wami uyamdinga umsindisi nokhokha ngimazi noma wafesindisiwe naye uyamdinga umsindisi but ngingasuka kuye ngiye kubani. He's the one. He's the one. Lalela church, angeke agcine ngokuphilisa isifo emzimbeni. Uma ephilisa isifo emzimbeni, he is giving you a foretaste of the life that is coming. Lalithi khona abalamba abasomi abasweli bayaluzwa imvana impilo engenazifo. Bamba umakhelwane wakho ngesandla lithi my neighbor, he is the one and he is alive. This is Christ as a prophet. Awumbheke umakhi mbheke bese uyambuza ukuthi ufunani ke kulabo major nalabo prophet. He is the only one who's major. He's the one. Hey lamalanga kulabo bulldozer. Ebo bulldozer bayan bulldozer. And mawuthi yabheka nezikhwama zenu ziya bulldozer. Kodwa lona mawuhlangane naye awulahlekelwa. He will multiply. It's my neighbor. He is the one. Can you stand on your feet and say he's the one? Say he's the one. Christ our Savior. Yeshua HaMashiach. The Lord of glory. And the soon coming King. Ake simshayile izandla mina. Ake simshayile izandla mina. He is the one. He is the one. He is the one. Yabona masawuthole yena mamthembu. Awusamfuna umuntu. Ngizwe iBhayibheli lithi olondoloza uIsrayeli akozela kalala. Hey laba abanye bayalala. Yingakho nomprofeti wadlala ngabo wathi mhlambe basalela. Ake nimemeze kakhulu niphakamisa amaphimbo. Mhlambe bayozela abanye bayalala. Abanye nithi banigadile kodwa in actual fact nikade bona.
Yingakho udamana usheka ukuthi usasekhona. But he's the one. He died and rose again. Ukhona la endlini. Othi I need this Jesus. I need him. I need him. Oh, I need him. Bless me now. Bless me now. Yabona nje basihlabelela kanje. Ngilinde nje umuntu othi I need the savior. Ngibone nje isandla siphakame sithi ngiyamdinga umsindisi. Before nje singakuvaleli ngaphandle, uthi nje ngiyamdinga umsindisi. Yebo bengisesontweni kodwa angakamtholi umsindisi. I need thee. Just waiting for you. Bless me now, oh, bless me now, my Savior. I come to thee. Ake sishaye izandla ukuthi bonke abantu abakulinda basindisiwe. Ake sishaye nje izandla. Bless me now. Oh, bless me.